Sizobheka incwadi kwabaseRoma chapter 9 uverse number 20. Wona ke ofundeka kanje, isihloko sakhona sithi abakwa-Israyeli bakhethwa nguNkulunkulu. Uverse number 20 ufundeka kanje: wena muntu, ungubani ke wena ophikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na? Lona ke izwi leli ngicabanga ukuthi liyazisho lithi, wena muntu ophikisana noNkulunkulu, ungubani wena ophikisana noNkulunkulu? Okubunjiweyo kungasho yini ukuthi Nkosi wangenzelani ngaba njena na? Okusho ukuthi akumele siphikisane noNkulunkulu. Okokuqala, akumele siphikisane noNkulunkulu ngendlela esidalwe ngayo. Akumele simelane noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wasenzelani saba njena. Akumele simelane noNkulunkulu ukuthi wasenzelani saba ngabantu abamnyama. Akumele simelane noNkulunkulu ukuthi wasenzelani saba ngamaZulu noma saba ngamaXhosa noma saba ngabelungu. Kodwa kumele sikwamukele lokhu uNkulunkulu asidala siyikho. Uma uNkulunkulu ekudale ungowesilisa, wakudala ngenhloso yakhe. Uma ekudala ungowesifazane, kumele futhi ukwamukele ukuthi ukudala ungowesifazane. Akumele umelane nalokho, akumele futhi umelane nokuthi ungowesilisa. uNkulunkulu la kudale khona, ukudale khona, akumele siphambane naye. Okusho ukuthi uma uNkulunkulu ekudale nalezo nwele zakho, asikho isidingo sokuthi wena ufake inwele zokufakelwa, ngoba ngesikhathi wenza njalo uyaphikisana noNkulunkulu, uyaphikisana nalokhu owadalwa uyikho. Uma ufaka ama-makeup, uyaphikisana nezwi likaNkulunkulu, umelene nalo ngoba uyazakha. Lithi izwi likaNkulunkulu, wena muntu, ungubani ophikisana noNkulunkulu? Kungasho yini okudaliweyo ukuthi Nkosi wangenzelani ngaba njena na? Okusho ukuthi lokhu esidalwe siyikho akumele sikushintshe. Uma uNkulunkulu akudala nenwele zakho, qhubeka nazo inwele zakho. Uma uNkulunkulu akudala engekho i-makeup, qhubeka nayo ungabi khona i-makeup. Uma uNkulunkulu akudala nenzipho zakho, ufakelani pho ama-cutex enzipheni? Okusho ukuthi uyazakha, uphambene noNkulunkulu, awukuthokozeli lokho yikho. Njengoba ungakuthokozeli lokho yikho, wena muntu, ungubani ophikisana noNkulunkulu? Kungasho yini okudalwe ukuthi Nkosi wangenzelani ngaba njena? Lithi izwi likaNkulunkulu, oweqa wodwa umbhalo uyakulahlwa, ngokuba lithi izwi noma ungayigcina yonke imithetho kodwa kwaba khona umthetho owodwa oshiyayo. Lithi iBhayibheli usuke usuyibulele yonke leminye. Ngamanye amazwi, anginandaba ukuthi noma ngabe uma uthandaza kwehla amaZulu, anginandaba noma kuthiwa uma ukhuleka abazalwane bezwa amandla, noma uyaprofetha noma ukhuluma ngezilimi, kodwa uma kukhona umbhalo nje owodwa osezwini ongawenzi, khohle ukuthi uyaye ezulwini, ngeke uzuye ezulwini. Lithi iBhayibheli uthi uJesu, ezami izimvu ziyalizwa izwi. Liphi izwi? Izwi, iBhayibheli kaNkulunkulu. Ngoba asizona iZayoni lezi eyikwazi ukukhipha amavesi thizeni bethi hayi leli vesi nasilisebenzise ebandleni lethu. Izwi likaNkulunkulu kumele ligcinwe lonke linjengoba linjalo. Alikho ivesi ekumele silikhiphe eBhayibhelini. Wonke amazwi aseBhayibhelini kumele agcinwe enjengoba enjalo. Ngiyabonga kakhulu ukungilalela kwakho egameni likaJesu. Inkosi inibusise in Jesus name. Amen.